Emuva kwesikhathi eside eqalile ukaNyambosa ukukhuluma noBongiwe, ulokhu emthumelele ngemibuzo nje mayelana nemvelaphi yakhe, ikakhulukazi ngezinto azithandayo nangasithandi. Ubuze imibuzo engapheli nje ngenxa yokuthuswa amagama nesibongo phela kwale ntombazanyana okufana ncamashi nokukanina. Ngaphandle-ke kwamagama, uyazibuza uyaziphendula ukuthi pho kungani umethi uzama ukulalela iphimbo lale ntombazanyana lingafaniseki nokufaniseka, kodwa kube ukuthi lona ngqo elikaMamdluli, intombi endala engunina. Ethi esamangele kunjalo ukaNyambose, nasi isimanga phela le ntombazanyana isiyihafuzelisa kumuntu ovukwa isifo sofuba. Isigcawu sesithathu encwadini esibhalelwe ngufakazi Innocent Buthelezi, osihloko sawo sithi izolo lami. Mama, ngicela uphuthume, uyovala amafasitela ekhishini. Ngicela uphuthume. Ungabisabuza, ngicela uphuthume. UkaNyambose usegxume wama ngezinyawo, izandla zakhe iseqolo. Nasi isimanga phela esethuswa ile ntombazanyana enguBongiwe. Ezimcela ukube ephuthume yovala amafasitela asekhishini ngaphandle kokumtshela isizathu. Okumphatha kabi ukaNyambose ukuthi akukapheli ngisho imizuzu emibili le ntombazanyana itshelile ukuthi uphuma ngakhona phela ekhishini ukuyovala wona amafasitela ngenxa yentuthu yokushiswa komoba wakamakhelwane. Useyazibuza uyaziphendula ukaNyambose ukuthi ngabe le ntombazanyana inesifo sofuba. Pho kungani uma inesifo sofuba ikwazi ukukhuluma? Ngabe le ntombazanyana kayiphilile kahle ekhanda? Akasaqondi manje ukaNyambose. Nasi isimanga le ntombazanyana isesiqamela ezinyaweni zakhe ukaNyambose, ethi ukuhlehlela emuva kancane ngenxa yovalo. Iqhubeke imcele le ntombazanyana ingayeki. Ezephinde ezibuza ukaNyambose ukuthi kungenzeka yini ukuthi uBongiwe unabantu abadala? Hayi, akukwazi ukwenzeka lokho, kusho ukaNyambose ekhuluma yedwa ngaphakathi ngaphandle kokuphimisela amazwi. Iqhubeke imcele le ntombazanyana ilokhu isondela kuye kancane ilokhu isondelile. Ezegcina ethatha isinqumo sokuthi ukaNyambose akaphuthume engakhona ekhishini, yize ekhishini ngenhloso yokuthi le ntombazanyana izoyeka ukumthusa. Nangempela elifulathele idining room ukaNyambose, ethatha amagxathu amabili amathathu ukubheke kwamane, efike ephaseji elinqamula phakathi kwekhishi nedining room. Umethi uyafika ephaseji uhlasamuka umzimba, uyezwa ukuthi khona umoya obandayo oqhamukayo. Inkinga akazi ukuthi uqhamukaphi ngoba amawindi nomnyango uvaliwe. Kumxake lokho kodwa enganaki, eqhubeke eqondane ngqo nomnyango wasekhishini, engene phakathi. Umethi uyangena kubande kakhulu. Umethi uqalaza amawindi, ikhethenisi liyaphephezela, esondele. Nangempela nansi lento ibikhuluma ngoBongiwe.